Leso sikhwama ke so150,000 rand. Uma nje sisakhe kahle so150,000 rand. Kuyahluka ke kokunyeke. Omunye uthi umethe mayaphakama umuntu uyasifuna isikhwama. Mase kuvela isimo somuntu kwa abantu ababekholwa nabo abathi abafuna ukusala ngaphandle but imbuzi abayifuni. Sisidinga ke imbuzi, sidinga isiklaphu. Akubo bonke abantu ekudingeka imbuzi nesiklaphu. Esiklaphini sizokhipha ulimo esiklaphini. Yangizothi ngithini kwena? Bese sikhipha inhliziyo esiklaphini. Labantu ko ohamba nabo bakini ababekholwa sebezothamba ke nabo ke. Sebezohlangana nalabo abamabhinca ke ababesetshenziswa ngeimbuzi. Ngoba ngenzela ukuthi kunabanye ngifike ngibahlabisa isiklaphu nembuzi. Kodwa manje ku YouTube ngithi nembuzi kuphela. Usethi uMya Babu Dokotela mina wangihlaba isiklaphu nembuzi nje kuphela. UMya Babu Dokotela mina wangihlabisa imbuzi kuphela ongihlabisa isiklaphu. No, kuyena labantu ohamba nabo. Kuyena labantu ohamba nabo ukuthi bathini. And then umbuzo ukuthi Babu Dokotela akuzohamba handle umuntu ugcina ngiye emanzini kokwenza emanzini. No, emanzini mina ngibona kusuka la ukuthi kunabantu bakini abalinde emanzini abafuna ukupha umsebenzi. Mebekhona siqala ngabo futhi. Mebekhona siqala ngabo. Lana ke umcebo kwabantu abathi bafuna umsebenzi usikhwama usuke u150,000 rand. Babu Dokotela babosiza bawujabulele. Le nto uyayibhukhela. Awufiki umi ngenyawo. Le nto uyayibhukhela. Mase sesiyakwenzela kahle yonke into ke siyabonga kakhulu Babu Dokotela. Mfana omuhle nje ekhehlwe ngokusetho.